Okay, shosho guys uphazamisa lo uphendulana umjoqo plus ngendlela encane zinemba zinegazi emqali negama lensizwa uphazamisa umcimo amanye amadoda igedle engayicimeni ngoba kusilona labe namhlanje ngamngedwa ngihamba nosisi omdala ngihamba nenduna kazwelonke ngisasho namanje ngibeka yena phambili ezinye induna ziyalandela uyindunakazi uyinduna before nduna uyidlozi lemoyeni leyinduna sabona sisinjani yebo sabona kanjani ngiyaphila sisi bengicela ukuthi uzazise babukeli because bekhona ababukeli abakhona mihla namalanga abona abanye bayakubona but thola ukuthi abakwazi ngicela uzazise kubona ubatshela ukuthi ubani nokuthi namhlanje sikuphi. Okay, sanibonani nonke ngiyanibingelela babukeli igama lami unqobile ngakwaThala ngiqhamuke eNewcastle abanye bangazi ngenduna abanye bangazi ngomamnyamandi. So sisters ngicela ukubuza ukuthi okay namhlanje sikuphi sihlangene ngani njengoba sihlangene ngaloko sihlangene ngawo how is it unjani? Namhlanje sisethokoza ecampini yeintombi ikahle kahle sifika izolo ngoba sasicampa kwaze kwasa size ngecamp nje ithe winter camp sizokhumbuzana yize nje amakhazi ekhona bekumnandi kakhulu ecampini konke nje kuhambe kahle. Njengoba ngisho ukuthi it was my first time nginibona ngirelate nale ngoma ethi silimele. I saw everyone ever emotional so ngifuna ngichazele ukuthi makwenzeka that thing namhlanje sisecula le ngoma leyo gandaganda then kwenzeka lokho kwenzakala kuwena kufikeni. Usiyami nahlezi ngisho kule ngoma lena le ngoma iyakhuluma kakhulu ithinta ekujuleni silimele nami sizwile le ngoma ukuthi ayisithintile kakhulu namhlanje. Ngizobuza ukuthi message onayo for intombi nje ikhona nje all over from lezes la nekhona nje noma kuphi emhlabeni. Message enginayo for intombi nje zonkana bafethu asithandazeni siphatheni kahle nje singajahi izinto ilokho engakusho. Okay yazi into enginotisile ngawo every time wena motivate abantu you always say bathandaza. Most interviews engwenzile nawe always say abathandaza. Nkosi yami ngizulu ngibuza ngendaba ukuthi wangihlezi ngithi abantu ababokhuleko mina ngilutho ngaphandle omkhuleko nje angilutho nje yabo nje ngoba ungibuza ngifikelwa inyembezi because ngiyazazi mangathiwa lo mkhuleko ngiyawuyeka kuningi nje okungenzeka kimi futhi ngaba ngikho nalana namhlanje kodwa ke imessage engayisho eintombini zomhlanga ke siyana zimkhosini womhlanga wango-2026 nakula intombi ezokhona ukuthi zibe nenhlanhla ekuthenini zixhaswe ngemvunulo transport and everything ngizophinda futhi guys asikhulekeni bakithi asikhulekeni siphatheni kahle masifika le phambili emhlangeni silalele nomehlo siphathane kahle ematendeni sekeleni utshontshwelana sizwane nisiza intombi sonke sizwane noma sesiyobamba umhlanga lapha hayi inkosi yami ingxabana hayi ubhuduzele sibe moya munye silimele abantu namhlanje ngishilo ukucula namhlanje mfethu I'm not feeling well bani yazi mfethu masobiza mahubo nami ngiyezizwa ukuthi ake manje abona umoya engcwele uyaphila ke phakathi kwami uyaphila umoya engcwele ke ngiyabonga nisizane ngiyabonga sisiqashana ngithola